Sibele somolo kwi-channel kama kuphasanike i-channel ngifleke isicela ukuthi wenze okubalulekile nokufanele ukulike nokusubscribe. Sibheka la udaba lwamabhonje ngenjwayelo, sibheka la user sithatha khona ku YouTube comment section la uthi ngiphuphe inja iza kimi ngikhothwa. Engabe kusho ukuthini lokho? So asikhulume la ngokuphupha umuntu ke ekhothwa inja. Akulona kuphawula uma ikhothwa inja ngoba ngokwesintu inja iyaba isidalwa somuntu, iyaba yithongo. So futhi inja iyaba umuntu. Kuyenzeka uma inje kuluma sazi ukuthi hayi kunomuntu oyisithe, kunomuntu ozakabe. Uma inja ikhonkotha sazi kunomuntu osuke kuhleba, kunomuntu osuke kukhuluma kabi, kunomuntu ongenzeka exabane nawe noma ekuthethise libe nohilizana, yabona. Sazi ukuthi nje iphupha iphuphe ithatha iqatha kuwe, kunomuntu ozofuna mhlawumbe imali, uzofuna mhlawumbe a source of your living, ayithathe lento ngaba imali, ngaba lento esiphilisa ngayo, yabona. So namhlanje iyakhotha ke lento. Nako singakusho ukuthi number 1 uma uphupha la inja kuwuphawu sithi nje oluhla kakhulu uma ikhotha, lisho ukuthola uthando, lisho injabulo, lisho ububele, lisho ukunakekelwa, lisho ukwesekwa, lisho umusa nokwethembeka nemfudumalo ozoyifumana komunye umuntu omnene futhi oneqiniso osondelene kakhulu nawe, yabona. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha la inja kuba uphawu oluhluma ikhotha olusuke lusho inhlanhla nokuphila ngokuthula nomunye umuntu osondelene kakhulu nawe mhlawumbe. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha la inja kuba uphawu oluhluma ukukhotha osuke seliveza la ukukhathalelwa nokuvikelwa nokukhothwa yidalo zakho. Kuyenzeka bezikuvakashela idalo ngalesi sikhathi ulele, sizokukhotha, sizokusingatha. Namhlanje nasithi ke futhi number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha la inja kuba uphawu esithi nje oluhluma ikhotha olungasho ukuthi isidalo sakho siseduze kakhulu nawe futhi sikubhekile. Siyabonga, yenza okubalulekile, yenza okufanele. Subscribe, like, nikela kwi-channel yeseke channel. Siyabonga kakhulu. Be blessed.